Ngiyababingelela kabazalwane bonke. Siqala ukuba nabo mabekhona, siyabamukela. Zizweleni nisekhaya bazalwane. Namukelekile kakhulu. Akekho phakathi kwenu omncane, akekho omdala. Nonke ningabantwana benkosi, nithandiwe inkosi yethu ukuba sizohlanganyela leli sacrament, lesi sidlo, sidle kanye nenkosi, idle kanye nathi, sikwazi ukufinyelela sonke ebudodeni obupheleleyo, la inkosi khona isihlangene nathi phakade. Nibingelelwa umsa wenkosi owaziwa ngomsa Gazu kwi-social media. So ke isihloko sethu esiqhubeka naso, siqhubeka naleso sihloko esithi umkhosi wesihlanu wamacilongo. So ke umkhosi lo ningangishayi ukuthi ngiyaphinda kodwa ngenzela ukuthi nofikayo akwazi ukuxhuma kahle. Umkhosi lo wesihlanu emkhosini eyayigujwa kwa-Israyeli. Kwa-Israyeli kwakugujwa imikhosi ewu-7. Kule mkhosi ewu-7 kwakukhona umkhosi okuthiwa umkhosi wePhasika, kube khona umkhosi wesinkwa esinganamvubelo, kube khona umkhosi ngithi ngizomqedelela ukunibona phela ukuthi senikubambile yini. Haleluya. Umkhosi wolibo lokuqala. Isimngaki lemkhosi isimthathu. Bese kuba khona umkhosi wesine okumkhosi wamashumi amahlanu owaziwa ngokuthi umkhosi wePentecost. Le mkhosi yomine uJesu wenza imikhosi emithathu noma wagcwalisa imikhosi emithathu esesemhlabeni. Kwasekuthi umkhosi wesine wawugcwalisa esehleli ngakwesokunene sikayise. Phela nikhumbule bazalwane ukuthi omunye uzobuza umbuzo ukuthi imikhosi yani yona leyo. Siyayiqala nokuyizwa lento. Imikhosi mabe kade kutheni. Isystem yonke yakwa-Israyeli okuthiwa indlu yomthetho. Kwakunemikhosi eyisikhombisa. Le mikhosi eyisikhombisa iwukuphelela kwendlu yomthetho. Njalo ngesikhathi esithile enyakeni kwakufanele bawugubhe umkhosi ngamunye kuthiwa kwenziwa i-holy convocation. They had to rehearse it, or all these holy convocations bayi-rehearse. Ukurehearse ke niyakwazi ukuthi uma uzongena umshado ekhaya kuba namaculo afundelwayo, kube nombhidi oshaya imfengwane anikhomba athi qhoboshani kanje, yenzani kanje, yenzani kanje. Kuzoba nomshado ke kulowo muzi lowo. They keep on rehearsing until ngicela ni-underline ligama njalo manje nibona
igama elithi until noma ngesizulu kuze. Lokuze usho ukuthi une time period, akahlali ekhona forever. Faneke lento yokureheza yenziwe kuze kufike okuphelele. Okuphelele uma sekufikile kuzoyigcwalisa leyo ndawo engagcwele. That is until. Now ke yonke lemkhosi uJesu ababeyireheza befundela beyenza njalo ngesikhathi sawo. Njengoba namhlanje sifunda ngomkhosi wamacilongo, umkhosi wesihlanu esizozwa nawo ukuthi uma uphela kanjani. Yiziphi izinto oyimemezelayo? Sesike sakufunda ke lokho ukuthi umemezela izinto ezinjengalezi kulungiselelwa usuku lokufika kwenkosi. Kufanele kube nomsindo wamacilongo. Lo msindo wamacilongo uyothi ngosuku la inkosi ifika ngalo, then ukhale amanye amacilongo ayobeshawa ingilozi enkulu, necilongo eliyobe lishawa ubaba uNkulunkulu. Lapho ke ifu eliyobe lizoqedela yonke inkonzo, lizogcwalisa wonke umkhosi, ilona ifu lokugcina elizobe liphethe izinto ezizokwenza ukuthi umkhosi wonke kuthiwa uphelile noma ufulfilled noma ugcwalisekile. Nawo ke ngizama njalo ukunikeza isithombe njalo engqondweni yenu kulokhu sikubukeza lokhu ukuthi umuntu noma eqala exoxa lokhu akuxoxe azakuza ukuthi hayi sekungene nakimi lento. Bazalwane, ngicela ukunitshela ukuthi le ndaba ngendlela elikhuni ngayo njalo uma siyixoxa inama dynamics ayo ukuthi omunye umuntu angaze adikile athi ayi angizwa mina lento, angimsoli lowo ovela athi left the group, kodwa ngiyakuncoma ukuthi hlala noma uzwe ukuthi akuzwakali, hlala ngoba solokhu siyibukeza lencwancwa, siyibukeze lencwancwa, siyibukeze ize ibe ixoyisakale, ize iphuzeke, ize idleke. Nathi siqala ukuyizwa le ndaba, sayizwa yahlanyisa, sangayizwa kasethi yini ke le, kwakade cashephi sonke lesikhathi kuqhamuka manje. Umuntu esehambe iminyaka emingaka ekholwa bese kuqhamuka into ezosijikisa nje ngekhona. Ngithi ke bazalwane, ngiyancenga inhliziyo zenu, ngiyincengela ukuthula kaNkulunkulu okumangalisayo ukuthi hlalani nibe nokuthula, nilalele. uNkulunkulu will do miracles ngokulalela kwakho, ngoba uNkulunkulu unithandile bazalwane. Angazi ukuthi kwenzekeni ukuthi uNkulunkulu anithande ngothando lungaka. Hallelujah. Nithandiwe bazalwane. Amen. Nithandiwe. Jesus. Nithandiwe. Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Abaningi bathema beyizwa le ndaba badla phansi, abaningi bayayithuka emaceleni bathi abadukisi beyikhathi zokugcina. Nezikhathi zokugcina lezo ungathi ungadla umbamba umuntu umbuyise la uthi awulalele ngoba wazi lutho ngezikhathi zokugcina ukuthi ziyini. Awuhlale lapha ungathi ungamkhunga ngoqhotho, wethe indlebeni zakhe uthi lalela la, buka la, buka la, buka la, buka la. Athi hawu kanti lento ikhona, bengibaleka kangaka nje ngithi nidlisa upoison. Ngithi ke bazalwane asihambeke siye phambili.
but nje ngithulula lokho kusenhlizweni yami ukuthi kwesinye isikhathi kuye kufike la khona kungathi nami ngingakhwitha ngithi hayi ngeke bazalwane likhulu le ndaba noma uthi uyayixoxa uyayifunda uyayitadisha uyibona ukuthi likhuna akekho umuntu ongezwa lento kodwa ingakho nginibongela bazalwane ukuthi ngiyanibongela ukuthi nomunye ongekho la uma umthumelela eyizwa inhlahla leyo kulowo muntu lowo akufanele ngabe khona umuntu oyizwayo lento fanele wonke umuntu ayithuke ngenkulu inhlamba kodwa nakho nikhona bazalwane nilokhu nilalele uNkulunkulu anibusise kakhulu abusise nemindeni yenu Awuzange ngibone. Ingqondo yami beyibhizi. Oh, sorry. amen mawukhuluma uvulile la mawungavaleki ngiyakuremove uyibona usungaphandle ngoba ngizama ukuvikela irecord ukuthi lingonakala so ke bazalwane ngiyacela ukuthi silalelisise asifundeni ke manje sengikhulumile sengixoxile phakathi kwenu ngiyafisa ukuintroduce izinto eziwu2 phezulu kwendaba esizoyixoxa esixoxe izolo sayingenisa sedlula kuyo noma sama ngicela ukufaka indaba ethi kukhona into bazalwane okuthiwa i-eschatology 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 is a study of the last or of the past ukufunda noma ukubuka kabanzi ngezinto esezedlule esezagcwaliseka eschatology so eschatology the logi one is a study of the past things now why ke manje sizobuka sesikuphatha lokho ingoba kufanele senze introduction ye grace because grace ivela after the eschaton grace ivela after the eschaton eschatology ila khona izinto zonke uJesu ezigcwalisa ziba fulfilled ziba in the past izinto zonke okungumsebenzi kayise amthume wona njengokuba yiwundlu noma njengokuba yiphasika isinkwa singanamvubelo yonke lemkhosi le uJesu uma konke lokho seku in the past the eschatology the eschaton isiphelele isifeziwe uma sekwenzeke lokho izinto zonke sezi in the past now umusa awukwazi ukuthatha indawo yawo umthetho ungakedluli kwedlula umthetho ugcwaliseke wonke bese kukhika in the grace siyawubona lapha ya kwi-old covenant igrace ilokhu ivela in shadows like uAdam esonile uNkulunkulu ebulala isilwane ebabhincisa iziphuku igrace yonke leyo but in shadows now la iphelela khona la khona izinto zonke sezi in the past bese kungena ke manje into okuthiwa is the period of grace asinayi grace uma usami umthetho
umthetho uyadlula kuthiwe the law now is in the past, bese kicker in the new age, the everlasting age, the age of grace. The everlasting gospel kick in. Abantu abaningi bathi ivangeli liyophela uma kuphela i-age. Cha, ivangeli is an everlasting proclamation okufanele imenyezelwe na lapho sesisendaweni okuthiwa indawo yaphakade. The gospel is still relevant ngoba amasango akhona kuthiwa avulekile 24/7. Nina bangcwele nimi kwi-city of God, where you are pulling off people from the darkness, nibangenisa ngalamasango awu-12 bengena ekhaya bezongena babengcwele ngoba sebethengiwe, i-salvation yabo has been paid. Amen. Asifundeni ke bazalwane, ngiyacabanga leli phuzu le eschatology liyezwakala ukuthi it must phase out in order for grace to kick in the last, in the everlasting age, the timeless age. La khona bonke abangcwele sebe in union with Christ, sebe munye noKristu, sebe yindlu. Singena lapho ke endlini kaKristu kukhona indlu endala. Leya ndlu endala yayiphethe zonke izinto ezifomisha ithempeli elakhiwe ngezandla, bese kuthi lendlu entsha iphethe izinto eziwu4 zokwakha ithempeli. Lezo zinto eziwu4 yizo lezi sofunda sinamulula ngakunye ngakunye. Akungeneke lapho bazalwane. Ngiyacela ke ukuthi abazongifundela nomkhosi, ngiyacela ukuthi unake la sifunda khona, unake umehluko kwenye version. Nawe mamgazu unake umehluko kwamanye ama versions ukuthi lokho esikufundayo usheshe umemeze ake sifunde ngaleli. Ninginakele lokho, nabanye abangakunaka ngiyacela banginakele kanjalo, senzele ukuthi uma sifunde ngokupheleleyo, singashiyi lutho lungacwaningiwe kahle. Asambeni ke bazalwane, ngifuna singene la elokhuzeni endabeni yayizolo esiyishiya izolo. Indlela engizofunda ngayo ngicela ukuyazisa nayo ukuthi la bazalwane ukhona lento okuthiwa emayini you excavate, uku-excavator ukuthi ungene ngomshini wakho othile emgodini, ngiyalinganisa umbe leyo nto imbayo, uhamba idwala, uthathe leli dwala ulikhiphele ngaphandle, umshini wakho usukutshengisile ukuthi igolide lingakanani elilaphakathi noma the diamond. Now uma uzokhipha leli diamond, the diamond here kulelide, kufanele wenze sure ukuthi awulikhathi noma kuphi, ngoba uma ulikhathe kabi lelo diamond lelo lizolimala. Uma bekufanele libize 1 billion lelo tshelelo, lehlelo ivalue libize $500 kanti belizothi $1 billion. So uku-excavator ke ukuthi into ufike uyipopole kahle ukuthi ihleli kanjani, bese ke usebenzisa uhlobo lwama skills onawo nemishini technology onayo
and you excavate that diamond ngendlela ezosusa only amatshe lona liphume linje ngoba linjalo lingakhathekanga ndawo. Manje ke leli gama siyalisebenzisa ke uma siza la embhalweni we come in to excavate silifunde izwi siufunde umbhalo sikhiphe lento lesho umbhalo iphume njengoba injalo without compromising anything there. Ingozi ebakhona kubazalwana abaningi yileyo ukuthi instead of excavating bona they push in their ideas into the scripture bese bebuya nalokhu iscripture sikushoyo bakwenze kube yilento abayicabangayo. That is not excavating, that is to push in your agenda. Sizofunda kanjalo. Okay? Asambeke bazalwane. Ngicela siye lapha ya encwadini esizoyifunda engixoxe kakhulu. Kodwa ke ngiyazi ukuthi asijahe ndawo. Kubalekile ukuthi siyibambe kahle yonke into esixoxayo ukuze sikwazi ukuwelela ngaphesheya. Ngicela sifunde kahle lencwadi esiyiqalile izolo abaseKorinte besibili chapter 5 verse 1 to 4. Ngiyabingelela abazalwane siyafunda kwabaseKorinte besibili chapter 5 verse 1. Ukuba siyazi ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni eyidokodo idilizwa sinesakhiwo esivela kuNkulunkulu, indlu engenziwanga ngezandla, eyaphakade esezulwini. Ngenxa yalokho siyabubula silangazelela ukuyiswa ngendlu yethu yasezulwini, ngokuba sembethe yona asikufunyanwa sihambaze. Ngokuba sembethe yona asikufunyanwa sihambaze. Amen. Ngiyafisa ke labazalwane sihambe kancane. Noma singahlala namhlanje kuleli verse noma kulamavesi awu4 kungabe kulungile. Eke sibukeke ukuthi covenantally in a covenantally view ngokwe view yesivumelwano abakuso la abazalwane isivumelwano sasisekhona esidala singakapheli. Abantu abaningi bazi ukuthi uma sifika kuMatthew sesingene kusivumelwano esisha njengoba befunda iBhayibheli lithi iTestament elisha. Lokhu ukuthi iTestament elisha akusho ukuthi sekuyisivumelwano esisha. Phela isivumelwano ngegazi. uJesu kwakufanele afe kuqala bese kuthiwa ke isivumelwano asakhayo simiswa ngegazi. Nobaba umayeza iagreement noma itestament, the testator ubaba lo owenze iwili lokuthi will is a testament esebenza uma ubaba esefile. Uma ubaba esaphila igcinwa ummeli wakhe kuze kuthi uma sekuqedwe yonke umsebenzi wakhe bese biza amalungu omndeni aqondene nale ncwadi ayiphethe eyiwili eyitestament eyabhalwa itestator. Sengiyakwaloke manje. Okay. Now umbhalo ke osiqondisa kahle ukuthi yini le. Nalaba bazalwane okuthiwa ama preterist
the school that is known as preterist, isikole saziwa njengesikole esineview noma esinokubuka ukuthi izinto zonke esizibukayo sezedlula sezi in the past. This is the school we are in. We are not in the school of the futurist. I-futurist yona ayibuki kanje, ibuka ukuthi imizimba yethu le okuthiwa izokufa, sibubula kule mizimba yethu lo engikhuluma ngawo, ngikhuluma ngomzimba wami. Kanti covenantally view ikhuluma ngomzimba owawumile kungumzimba kaMoses, umthetho, indlu yomthetho. That is the body they were talking about, or Paul was talking about. Ngokuba siyazi, we know ukuthi uma indlu yethu yasemhlabeni, asibuke ukuthi yipi le ndlu yethu yasemhlabeni. uPaul uma ekhuluma njalo bazalwane, uma ungamnakanga ukujikjela kude, ingakho uPeter ethi abantu abangafundile uma befunda incwadi zikaPaul ziyabaphambanisa inhloko, noma ngakhothi njengoba kunjalo, kodwa zibenza bakhulume uPaul angakhulumanga, bese bemukela ukulahlwa ngenxa yokuthi baphambanisa imibhalo. uPaul usuke ilande embhalweni lento azoyikhuluma ngapha, ayikhulume sathi ukhuluma lokho abantu abakwaziyo, kanti uPaul ukhuluma enye into. Ingakho ke kufanele uma ufunda incwadi kaPaul ungajahi, uhambise okonwabo, uphenye uizi nowazi no us no we no you no them, wonke lokho ukuanalyze ukuthi uthini uPaul, obani labakhuluma ngabo nabo, ayifaka ayikhiphe konke lokho. You need to take care of it. Ngicabanga uma Mcaba kwenye iclip yakhe uke wakukhuluma lokho kubalaleli abe barekhodela ukuthi bakunake lokho. Nami ngiyagcizezela ke lokho ukuthi uma yethi umzalwane siyazi, ngokuba siyazi, we know. Okay, yini lesiyaziyo? uPaul, ngibuza uPaul akakhulumi nje ngomzimba wenyama kuphela, kodwa lokhu ukuthi kuphela ngisho ukuthi akakhulumi ngomzimba wenyama kuphela. Umzimba wenyama imuphi? Ilo okuyindlu kaIsrayeli, kodwa ukhuluma nangomunye umzimba okungumzimba kamoya ozozwakala. Mawuthi wenyama uqonda ukuthi ophathekayo ongawuthinta. Yimuphi lo wenyama owawungathintwa? The law, the buildings, iJerusalem, umzimba wawo wawusekhona lalingakabhidliki, i-leadership yakhona yayisekhona ingakasuswa. Zonke indawo, the outer court, the holy place, the holy of holies, konke lokho, that is the umzimba wenyama wonke lowo. Kodwa ubuya khulume nangomzimba kamoya, noma ngokufa komuntu ngamunye kuphela, futhi akakhulumi nangani nangokufa komuntu ngamunye kuphela. Yini la ishoyo uPaul? Akakhulumi ngokufa komuntu, la akufe muntu la. Yebo bazalwane, akufani nathi njengoba sesingcwaba ngalo leli verse ukuthi ekufeni uPaul akakhulumi ke ngokufa komuntu ukuthi
njengoba efile lo mzimba lo usewedlule kodwa kunomzimba azowuthola kamoya. Akakhulumi ke ngalokho uPaul. uPaul akanandaba ufana noNkulunkulu, akanandaba nokufa. Lokhu kufa abantu abakufayo enyameni baya emathuneni, akanandaba uNkulunkulu naleyo nto. Akusiyona nje into emkhonsenayo ukufa komuntu, kodwa uNkulunkulu unendaba yokufa komuntu spiritually, afe ngamazi engazi ukumbona uNkulunkulu noma engambonile uNkulunkulu. Sekufanele silungise ilanguage yethu manje. Ngiyazi anibonanga ukuthi kukhona la okufanele ngilungise khona. So uma ke lo mzalwane efa efile, it doesn't concern God, kodwa into emkhonsenayo uNkulunkulu yilokhu ukuthi uze wafa efile. Kodwa lokhu kufa nje okuya emathuneni akanandaba uNkulunkulu. Ingakho uJesu mayifika uLazaro efile, akanandaba nje uJesu naleyo nto leyo. Uyabatshela ukuthi hayi uLazaro uzovuka. Bathi hayi siyazi uzovuka ngosuku lokuphela. Uthi uJesu uzovuka manje, ngoba unamandla uJesu wokuvusa abafile. Okay? Kodwa uPaul wayikhuluma ngani kanti? Contextually ukhuluma nge-transition ye-covenant age. Lo mzimba akhuluma ngawo is a transition, ukuthi lo mzimba nanku lo mzimba lo asawufuni, sesifuna the new one. Shuthi ke ibandla ngalesi sikhathi move from old covenant, ngoba i-old covenant become weak and weaker every time. Yayilokhu iba weak ngani? The weakness of the old covenant was the weakness so that the new covenant glory should manifest. Okay? Sisahambisana sezwana. Yebo mfethu. I-assignment enganika yona hambani niyofunda chapter 3 to chapter 5 ye-2 Corinthians. Nikufunde konke lokho, nikufunde konke ningashiyi verse. Chapter 3 no up to chapter 5. Reading from verse 1 up to the last verse of chapter 3. Chapter 4 verse 1 up to the last verse, and chapter 5 up to the last verse. Khona nizobuka kahle lokhu ukuthi nikwazi ukuqhathanisa phakathi kwe-old covenant ne-new covenant, ngoba ukhuluma ngomzimba omdala ngoba uwedlula uzongena umzimba omusha. Umzimba omusha uyini? Sesifunda ke ingxenye yesibili ke manje, leli tende lo mzimba omdala esithi umzimba wenyama yitende elisamile okwesikhashana lizokwedlula maduzana. Uma sithi yitende ngesiGriki is skenos, S-K-E-N-O-S, skenos, the tent, the tabernacle, the temporal dwelling. Why kuthiwa i-tabernacle, i-temporal dwelling? Ingoba uIsrael, angithi uIsrael siyazi
ukuthi yena wayenendlu kuthiwa indlu yakhe indlu kaMose is a temporal dwelling place la okwakufanele uJesu ababize bekhona ngecilongo athi call them out from Moses' house and take them up or take them out to the new house. That new house esesiyayazi ke thina ukuthi yipi leyo ndlu leyo. Wayezobathatha kanjani? Wayezothi haphazard to them. Wayezobahlwitha like leli gama elisetshenzisiwe eBhayibhelini kwathiwa yi-rapture. He had to rapture them. Ababeke emkhathini we-transformation ukuthi they must move away. Yingakho abaningi bethi i-rapture will happen first before the second coming. Yenzeka nini i-rapture? I-rapture yenzeka when the second coming is imminent. Okay? Bambeni kakahle lo. Yini le rapture le? Le rapture le ukumuva abantu from the old tabernacle, from the skenos. They must be taken out from the tent, the old tent, the skenos. Babe semkhathini, babe kwi-transit, babe in transit. Ngamanye amazwi, babe sendaweni okuthiwa hayi bazokhalakathela manje ngoba uJesu when he comes they will be resurrected into new creation. Yayizwa la ingena khona. They will be resurrected into what? Into new creation. They were hapazo. They were taken away. They were raptured from the skenos, from the old tent. Bathathwa babekwa in transit ukuthi when sekwenzeka leyo nto le eyayiza icilongo lokhu likhalile the voice of these trumpets are calling out people from where they are. They are raising them up. They must be anastasis. Anastasis means they are raised, and stasis to stand up, to be in transit, so that they are ready to move into a new creation where grace will kick in and take in forever. Once you are there, you are not living your life, but you are living the life of Christ. There is no backsliding. Yingakho abantu besinyanya kangaka bethi khona labantu abathi bakuyi grace akusekho sono khona. Yes bazalwane, la kungekho khona umthetho asikho isono, akukho ukufa. There is no backsliding. Abantu ba backslide ngoba bazi, they do not know ukuthi thina kahle hle asisafi because there is no law to break. Asisafi, akusekho sono, we were taken away. The seizure has happened. A seizure is when like kuthiwa yini lelo excavator noma i-TLB. I-TLB khona la ivula khona ithi uma icaphuna into phansi ibambe ithi is a seizure. Is sieging that bese ithatha iyoyibeka kwenye indawo. Nathi ke kwenzeka lokho ngesikhathi sibanjwa sikhishwa kwi-old house,
Kuiskenos. Hey madoda. Ngicela ungena mfethu. My brother. Mile Nkosi yami ungangishayi. No. Ngizokushaya. Ngifuna ukusebenza nawe mzalwane wami. Okay. Hey bafethu bazalwane. Hey cha kulungile bafethu. Hey hayi kahleni bakithi. Ngibuka lapha kwabaseKorinte besibili bazalwane okwazi ukugijima. Bokuqala. Yeah. Ngihamba nawe nje mfethu ngisebenza nawe. Okokuqala chapter Okay. 15. Hey bazalwane sibuka le ndaba le yokuvuka. Yokuthi bovuka nemizimba emisha. AbaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 52. Yeah. Hey, uthi ngesikhashana ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakhala abafileyo bavuswe bengenakubola thina siguqulwe. Angithi-ke uthina lo usho abazalwane of that audience by that particular time. Angithi bazalwane. Yes. Kulo thina we are not there in that thina. Bayezwa bazalwane. Kulo thina as we are speaking now, as we are reading, as we are teaching each other, we are not there in that thina. Uthi lo mzalwane. Amen. Uthi ngesikhashana uyayizwa lento ukwenzeka kwayo yonke lento ekhulunywa umzalwane wethu babugazi. Kuthiwa ngesikhashana yonke lento ayikhulumayo ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyakhala abafileyo bavuswe bengenakubola thina siguqulwe. Ngicela ukubuza ukuthi ikhona into enjalo ukuthi abafileyo bavuswe bengenakubola uma kuyimizimba kukhulunywa ngalo bodies lo wethu odla ukudla lo ofayo. Ikhona into enjalo ukuthi angavuswa engenakubola. Ngisho abo besafa 4 days. Niyamkhumbula lo wamzalwane okwathi usenuka. Sezizine. Usebolile. Kodwa yini le okuthiwe laba bovuswa bengenakubola? It's because akukhulunywa ngemizimba yabo. Akukhulunywa ngemizimba yabo lapha. Abafileyo bovuswa bengenakubola thina siguqulwe. Kukhulunywa ngale process le. Ukuvuka kungenakubola ukuvukela emzimbeni omusha. Ukuphuma kulowa mzimba wokufa umthetho indlu endala indlu kaMoses kungenwa emzimbeni omusha. Akuvuka imizimba iprocess yokuphuma ngapha kungenwe ngapha. Uverse 53 uthi ngokuba lokho okubolayo kumele ukwembatha ukungaboli. Ukuphuma ngapha kungenwe ngapha. Okubolayo isystem endala, okubolayo umthetho. Uke wathi umzalwane esikhonza ngoba silalele nje inyama angazi ububheke kanjani wathi uyinyama umthetho uyinyama. Yathi inhliziyo yami ukhona umuntu ongamelana nawe usasho njalo ayokuvulela uRomans 7 verse 14 othi ngokuba siyazi ukuthi umthetho ungowomoya. Kepha mina ngingowenyama. Kanti uPhilip uchapter 3 uverse 3 uthi ngokuba singukusoka thina esikhonza ngokomoya kaNkulunkulu sizibonga kuKristu Jesu singethembe enyameni. Enyameni lo isemthethweni. Singethembe emthethweni. Uzozwa ngani ukuthi umthetho lo enyameni. Lo emthethweni isystem yonke including every component alapha emthethweni. Uverse 2 uthi xwayani izinja nixwaye izisebenzi ezimbi nixwaye abokusika. Lokusika lokhu abe circumcision
is to Circumcision. circumcise. Yeah. Abokusika laba bantu bokusika are those who circumcised. I-circumcision lokukusika okula. Lixwaye nabe-circumcision. Obani-ke ababebizwa ngabokusoka, ababebizwa ngokuthi abokusoka. Abantu The belo, Jews. the Jews. Uverse 3 bese sithi ngokuba singukusoka thina. Uyezwa ukuthi bekhuluma ngokusoka uma ethi enanixwaye abokusika. Bese sithi ngoba umthetho wakhona abantu abasike ngempela. Abantu bokusoka ngempela, abantu abasikile yithi. Uverse 3 usho njalo. Uthi ngokuba singukusoka thina, singukusika thina. Esikhonza ngomoya kaNkulunkulu, sizibonga kuKristu Jesu, singethembi enyameni. Okusho ukuthi singethembi kwi-circumcision, singethembi egcinweni komthetho, singethembi kwi-law. Enyameni, methi umzalwane inyama leya. NgoFiliphu nje ngivula ukuphendula lokho ukuthi inyama ingena kanjani. Mase akhuluma ngokuthi ukufa umzalwane akusekho manje nokubackslide. Muqhubeka no-chapter 15 lo kade ngimfunda. Sho verse 54, kepha nxa lokhu okubolayo sekwembethe ukungaboli, kusho ukuthi sekusemzimbeni omusha. Nalokho okufayo sekwembethe ukungafi. Kuza kugcwaliseka izwi elilotshiweyo lokuthi ukufa kuginyiwe kwaba ukunqoba. Usakhumbula leya nkonzo kuthiwa kwakuyinkonzo yokufa. Yes. Mese behluthiwe kwaphendukela ngapha kule ndlu. Ukufa kuginyiwe kwaba ukunqoba. Hhayi ukufa kwemizimba yethu. Njalo mesifunda la besazi ukuthi uma kushoniwe sizoduduza ngalo. Ukuthi siyeza isikhathi lapho bazalwane ukufa kuyoginywa khona. Kanti ukufa okuginyiwe umthetho nemiyalo yakhona. Yes. Ngiyabona? Hey. Kepha nxa lokho okubolayo sekwembethe ukungaboli, nalokho okufayo sekwembethe ukungafi, kuzogcwaliseka izwi elilotshiweyo lokuthi ukufa kuginyiwe kwaba ngukunqoba. Ivesi elandela 55, kufa kuphi ukunqoba kwakho na? Mthetho, ngenye indlela mthetho, ngenye indlela nkonzo endala. Yes. Kuphi ukunqoba kwakho na? Kufa luphi udosi lwakho na? Kepha makabonge uNkulunkulu osinika ukunqoba ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Ngathi khona ivesi engileqile. Udosi lokufa yisono, amandla esono ngumthetho. Lokhu kufa lokhu akukhona okwasemathuneni. Ukufa kokuthi akekho umuntu owayephile emthethweni. Babefile bonke. Babefile bonke. Methiwa ukufa kuginyiwe, kuginyiwe kuKristu. Yes. Kuginyiwe enkonzweni entsha. Kufa kuphi ukunqoba kwakho na? Nkonzo endala kuphi ukunqoba kwakho na? Mthetho kuphi ukunqoba kwakho na? Ngoba babeqoshile ngomthetho. kuKristu kukufa kuginyiwe. Amen bazalwane. Amen. Bengithi angenelele lapho njengoba ngizwa usukhuluma ngokufa ukuthi hayi ugijima nayo le engiyibukayo. Amen. Hey, siyabonga. Siyabonga ncikazi yenkosi. Hey, able minister. Hey. Good.